kill the beat. Maniac, yini yona leyo nto leyo. Mfana usesemncane isiphukuphuku. Oh yeah. Mina ngithanda amasenje nake. Sam. Yeah. Leader of the new school, stepping in since the crown's for the taking. This is the state of the nation. Free smoke, bonke bazokhala phansi like a party in the basement. Deep in the operation. Game needs a facelift, God level activated, I'm gifted. Niggas lying through their teeth, I'm about to open up a big gap. You niggas more like big closer every time you rap. You make me laugh, turn big Zulu to a Big Mac. I'm about to have me a feast. I'm a go Judas. You need to get out your feelings. Taste of your own medicine. You wanna end my career? Awuyikhohliwe uJesus. Bizungitshela ngama contracts ongawazi isikole awusiqedanga. Kodwa mfethu, come on. Fakela amehlo Leroy. Everybody wanna sit back and say hip hop dead. I'm upset. New kid on the block doing backflips. Ibyoze kubuya uJesu. Ngidla impeso bese ngibhala ivesi. I'm going harder and harder. Everything I say cut deep. I should work a legends barber. Tubano, awubheke nje yini umncane ngaka. Carry ipheli ngakaqala. Yeah. Inkabe gimmick. Shunwe nkaba ungazosithusa lana uyiphushela i-image. Shaya ikhanda kusala inkwethu phansi. Thatha umhlala phansi. Ngimhlonipha njani uJoshua Doe ngibiza nge-finish. You gotta pay your artists. Gabi Records is a sweatshop. Umduduzo usenkingeni, what a shame udansela isiginci sakho. Akakwazi nokushaya ingoma khuleka umpintshisa ivesi lakho. Themba ukuthi uzosgwajisa. Khohlwa-ke lana ushaye phansi. Uqathi i-rap umaskana. Uqathisa ama-passenger. Short left sokushiya la. Isiphelile i-joyride. Fonela uquest ubasi wakho umbuzo what happened to rap life. Mina ngikwazi usafufuza. Iskila ukaze waba naso. Kahle kahle u-DJ. Udla ngengoma zabantu. Wayisusu uzoyimela manje ushawa ngey'nduku zakho. Isikolo wasibalekela wona ibhaliwe iy'nsuku zakho. Saze savelela usisi Rambo. Inkabi iphenduka inkabikazi. Yeah. Uzaphuma lapha ehlathini laphayana. Phuma lapha ehlathini athole thina inkabi simile la ngaphandle. Senza lokho esikwenzayo. Uyoqoqwa ubani? Ubani osehlathini mina now. Njengoba ufana no King Kong. Hating on me kuma Instagram live. God inkabi yayizonda. Khuza lo mfana kuthiwa uxolo. Usabhayiziswa i-TV. Yabonakala usanda kuphuma emakhaya. Ungamshayi kuma split sheets. Like LA Beats. Nemali nigga remix. Phetha ama-receipts. Imali ngama-3 meets. Uthi ngisayidile endlala i-artist yakhe ehlala emkhukhwini. And angeke uzumphushe umsondeza eduze just to write hooks. Yeah. Angisisi snipe ikushayele eduze njenge-penalty. Isikhathi sokuqoqa konke ngokwami. Thatha impesheni uhlale phansi. Mkhulu. Nalo mfana wakho uthepha kakhulu. Mtshele ngidinga ama-beats ayi-2. Kusasa ngiphinde ngilihlinze futhi. Ngizophumelela ngenkani, yeah. Yeah, locksmith zongena uthanda ungathandi, yeah. I turn your crew into a wreck, fuck up the game and father a baby boy. The new boy doing things over overtake, akulandela i-convoy. Angilwi nensizwa, ngizonje kuthiwa i-hip hop ifile ubekuthiwani. Ayikho into embi abafundi abahlonipha ngomsebenzi asewenzile. Yawabona uCinderella. Abanye bayibiza ngey'gebengu bagqoka amaphitiyoti emavidweni. Abanye bakhuluma amasimba jike bexolise.